into enhle iyanconywa, believe you me. Into enziwa Ngizwe njengamanje ifingenhle kuwena, vese wena ukazi ubona into enhle ke. Wena ukaze nje uyibona into enhle. Lehle nobhici, ukazi ubona into enhle. Believe you me, angisho lutho kodwa ngithi into eyenziwa Ngizwe manje ibehavior yakhe, indlela enza ngayo izinto, believe you me. Umuntu menza kahle sifuna simncome. Singalindi ukuthi enze kambi ngoba konke konke akwenzayo if kukubi ngabe kukhulunywa ngawo ngaso sonke isikhathi. Uhlanganile nelunga lomsebenzi woKhoziFM ngeEnglish ukuthi ubani. Kade ene interview ebithinta uMalakwane, kukhona nomfowethu lo munye obesebenza khona futhi naye engengimusho ngoba ngiyahleze ngisho ukuthi abambuyisele emsebenzini for a trial, babuke ilokho abalandeli abazobe khona bazobe ngakanani, babuke nje bateste nje, benze nje nge-social media nje, babuke ku-Facebook kwakhe lizobe libhubha nommeli kuzokwenzekana okhozini. Abakathanda ukumbuyisela but okusalayo ukhozi liyabadinga abantu abanjengalabaya, liyabadinga abantu but Ngizwe lento ayiyona ayizosiza yena, izozisiza even abantu abamlandelayo, ama-followers akhe, ingane zakhe, ngicabanga nazo zihappy kakhulu. Engingakusho nje ukuthi umfana omncane le kuthiwa uKhuzana, and then ngizocela ukuthi you learn a lot from Ngizwe if you can be mentored kuyena, and you learn a lot. And engisho ukuthi ngibona Ngizwe enza kahle. If ubenza kabe futhi emanyenze encane bengizokusho ukuthi Ngizwe lento ayenza uyaqelaza, useqela nokugeja njengamanje. Babudokotela babesiza bawujabulela ufana umhleja kahle nyaka upopo nyaka washo njalo Ngizwe. Babudokotela babesiza bawujabulela ufana nje muhle ngathi ekhehla ngozokuya abancane. Ngithi mina lento eyenziwa Ngizwe cishe ngaphahluka kodwa yinhle if ingeyinhle futhi ngabe ngazi ukuthi ngiyazi ukuthi into enhle ibizwa ngani. Siyabonga. Uyingenza ukuthi nginibele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama ngumsizi aka Nkosi admin. Sixolise ngevoice ethu ethanda ukuthi ngingabi inhle kulezi insuku ngenxa ke yezimo ke ethile wengane zayo. Kodwa ke siyethemba ukuthi bayaphila abantu kuzo zonke indawo la kuzofika khona le video. Uyingenza ukuthi yona ke inkulumo kababudokotela le yathi ke wayisho ngensizwa lapha yayingumsakazo UkhoziFM Ngizwe Mchunu. Ngifisa ukuthi ngizwe umbono wakho novo lwakho ngale nkulumo eshiwo babudokotela ukuthi wena ucabanga ngani ke ngawo le nkulumo. Hlangana lapha kwi-comment section, ungakhohlwa ukucinezela usubscribe uzowathola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel ehamba phambili Real Msizi SATV. Mina ke sengiphuma kanje wengane zakwethu ngomsizi mfana phansi ejosini le kwamhlabela ngene ngithi nje